Ngabe ngalele abafundi bebanga leshumnambili. Siyaqhubeka nokufunda inoveli yethu ethi Impi yabomdabu isethunjini, ebhaliwe ngu JC Buthelezi. Ifundwa ngumasoko. Isahluko sesihlanu, isoko sithi mina ngisontana belungu eSt Andrews Church. Nguya loya. Kusho umnumzane Wilson ekhomba uJohn Ngubane, owayemi efunda isaziso esasichonyo odongweni eKensington ayephume kuyo. Estezise shumina naye kulamabuildi akuFleet Street alanda ilanga phakathi netheko. Awu, kuyeke uJohn Ngubane wezimanga obuxoxela ngaye esontweni umnumzane Wilson. Kubuza umnumzane uBen Martin. Olwaye seqethuke kancane ukuba amboneke kahle lomlisa ayekade ezwa ngaye kodwa kungena muntu ongamxhumanisa naye Yayikhona bo lensizwa esudini yayo eMthende bayinqaba abantu abade bavamise ukwethembisa ngamakono ezintweni eziningi njengoba naye ungubani wayegqamile ethembisa ethandeka umbuka okokuqala nje izicethulo zakhe ezimnyama zazikhazimula zivumelana nezinywele okuhambelana nothayi wakhe omnyama owawugqanyiswa yihembe elimhlophe qwa nguye uqobo lwakhe ben Okube iningi labantu abamnyama banje ngoJohn Gubane ngabe kade sabakhulula sabenza iziphathimandla emisebenzini emikhulu sabanika izikhundla ezidinga ubuchopho nokwethembeka sabenza amasondo entuthuko yakuleli lizwe sabenza izithunywa zalelilizwe emazweni angaphandle sabanika izitimela namabhanoyi ukuba bakuqhubhe sabenza osigaxxa mabhande kwezempi sabenza omakhelwane bethu kumbe abakhwenyana bethu Pa bayindlala abantu ababanzi abanobuchopho njengoJohn Ngubane. Kuthi kanti yena uphucukile, ufundile, okhuluma isingisi esihle, bese futhi eganwa ngowesifazane naye, ophucukile, ofundile, okhuluma isingisi esihle, owelakalula eya kwelendlovukazi uVictoria, oyisikhulu kubahlengikazi. Futhi oyinkosikazi yesimanje. kuqhubeka uWilson sebeyongena eoffice lakhe elaleli inhloko yamaoffice kulesi sitezi ababemikuso bathi sebase eoffice lakhe wayinomula ifayela likaJohn walibeka phambi kwakhe uWilson waseekhipha isithombe wasinika uBen Martin wathi nazi izithombe zempilo kaJohn lapha usemizini wakhe kanginomndeni wakhe ngitjeleke ben abe bangaki abelungu abaphila le mpilo yokunethezeka njengo john bangaki abelungu abanamakhaya lapho abazali befunde khona njengo john nowakwakhe. awu ngumuzi wo muntu omnyama lona kubuza uben martin kukhombisa ukuthi uye thuka. kungathi yijakusi nje lena abakuye nenkosikazi yakhe bill. phela yitsela felaria. yi delicious monster nekretsin leya etshalwe ezimbizweni zezitshalo awubheke lentandela edazuluka kusukela phansi ekhoneni lendlu izula nodonga lonke bese iyolenga lapha ya enkabeni yesilingi wow yayinhle lendlu kungabe laba bantu bathola ifemi yabelungu yabalungisela ngaphakathi lomuzi wabo noma noma ngingenaso isiqiniseko saloko Ngiyakholwa ukuthi yifemu yabelungu eyalungisa ingaphakathi lalo muzi. Iplani ngiyazi ukuthi yadwetswa ngabadwebi babelungu bakwa Edwards Artitect. Indlu nayo yakhiwa yinkampani yokwakha yabelungu yakwaRaphet and Markay Construction, itiyela lafakwa ngabakwaPhilpott Asfaw Company. bona laba abenza indlu yakwami noma bababiza kakhulu ababa abakwangubani phela umshwalenzi walezi zinkampani ubiza kabi uma lezi zinkampani zakha ema-location impahla iyebiwa kanti futhi nodlame luyayiphazamisa imisebenzi kulezi zindawo kuyilapho ke nabelungu bengena kuyeka ukwakha ema-location isidingo sabelungu senziwa ukuthi uzobathatha iminyanga eyinkulungwane ukuba abantu bakwazi ukuzenzela lezi zinto weben. Ubhen Martin wabuka u Wilson kwangathi kukhona okwamethuza ngalento ayeyisho okugcina u Wilson kodwa kwangathi uyazibamba. Wabuyisela ingqondo yakhe esithombeni wase eThekwini. Bane dam lokubukuda, iJacuzzi kanye nezimoto ezinjalo manje abantu abamnyama. Impela kuyathokozisa lokhu engikubonayo omnumzana u Wilson. Kuyancomeka uma amafemu enu esekwazi ukuba anike abomdabu amaholo abenza baphilise okwabantu esikhundleni sokuba babanike amaholo abenza abantu baphenduke iziboshwa eziduva emajele osizwe ezinhlupheko nokweswela kodwa kube icala labo lingathetswanga labalahla Yebo ngumuzi kaJohn osemlazi lowo thina kule nkampani siyabaholela abantu bomdabu asibandlululi ngokwebala noma ngokobulili wathi ukujetjeka eqeza uWilson ngemova kwalokho walandelisa ngokuthi noma sizama ukwenza ngcono amaholobhen zimbili izinto ezisikhungathayo ekubeni singabaholeli kakhulu njengokuthanda kwethu abantu bomtdabo sinemithetho yamaholo lapha eningizimi Afrika kanti futhi amaholo athi enganyelwe ngubumbano lwebezimboni kulelidoloba thina bezimboni siyavumelana ngamaholo nathi kulokhu sihambisana neningi lezimboni elithi amaholo mawangeqi kwathile ngoba imikhiqizo yabantu bomdabu isephansi ban isephansi kakhulu imikhiqizo yabomdabu ngoba abomdabu abakwazi ukugcina isikhathi benza into ethile ngesikhathi esithile uma sithi mabakhiphe obhavu abayishumi ngehora elilodwa bakhala ngokuthi bayafukuziswa bayagqilazwa kujaheni kangaka bathi besuka bakhiphe obhavu abane abaphilayo kanye namarijekthi ayisithupha ngehora ungayithini-ke nje leyo ndaba njengaleyo bena phela leyo nto ingaqedwa ngokufundisa abomdabu ngezo kukhiqiza hayi ukuthi nje kubantu yenza lokho nalokho bengazi ukuthi bakwenzelani angivumi ukuthi abantu abakwazi ukugcina isikhati ukube kwakunjalo babe yobhubha baphele singakafiki thina namawashi babekhiqiza benze lezo zinto zabo abantu thina singakafiki lezo zinto babezenza ngoba babazi ukuthi zenzani empilweni yabo ngokweni Wilson nithi abantu mabenze izinto abangazi ngempela ukuthi zithini ezimpilweni zabo nokho masiphume kuleyo ndawo sikhulume ngalendlu ka John ngubani nomndeni wakhe uqinisile Masishixenxele kuJohn Uthi nje uyawbona umndeni wakhe kubuza umnomsazana uWilson Emsohloloza ngesinye isithombe esasinenezingane ezicube izinhlanga kanti nabantu abadala kulesithombe babexobile imuva lesithombe lalitshenyisa izingubo ezinekiwe ocincweni Eniyelele izingubo, kwa kungeyokulala, kodwa yayisikhathele, futhi inezimbobo ezimbili ezazibonakala kahle esithombenini. Kulo imuva, kwa kunemoto phezukwayo okwakume izingane ezintathu zabafana. Lezi zingane zaziqimbile ngenhla. Izimbambo zibaleka, ngisho esithombeni koyedwa. Enye yayo yayisuthise okomdlwane, isisu simaphakakana. lezi zingane zaziphakamise izandla zokuphonsa sakufumbatha inqindi kwakusobala ukuthi lezi zingane zazigibele phezu kwemoto ukuze zethamele kahle lebhayisikobhe yayenzeka kwangubane futhi zifuna nokuthumela lo mbiko wenqindi ingqikithi yesithombe ya yayinentombazane eyodwa yomdabu amathathu abelungu abafana abane babelungu abafana abane bamandiya kanye nabathathu bamakhaladi ababili bomdabu amantombazana amandiya nawamakhaladi ayengekho kulesi sithombe kanti futhi namakhosikazi amakhaladi nawamandiya ayengekho nawo kwakunamakhosikazi amabili omdabu namathathu abelungu waqichimisile amehlo uBen kulesithombe ingaphakathi lakhe liphitiza intululwane yemibuzo waziqxoqa nokho wangayiphumisela lemibuzo kwathatha isikhathi esijana esibukisisa lesithombe kungathi ubuka abakhangisi besifazane abazenza ngalendlela yokuba bonke ububone ububona busithwe ngumumo wokuzenza qabusha banthi kusemlazi lapha angazi bill ngibona sengathi indawo yasemlazi ayufanele umuzi onjengalona akukhona ukuhlakanipha ukwakha umuzi onjengalona endaweni ephansi phakathi kwemise yezimpabanga ukubondelela imali endaweni ephansi yiovercapitalization Ngeke zimbuyele izindleko zalomuzi uma eseyothengisa uJohn ngoba abantu basemlazi abanayo imali yokuthenga imizi enjena futhi nentengo yawo yobaphansi ngenxa yezakhiwo eziseduze kwawo Angazi ukuthi bona abantu akhelene nabo bawuthathe kanjani umuzi onjena weBill Phela umhaw usuka esweni ubusuyotshela inhliziyo Akaphendulanga uBill kodwa kwangathi amehlo akhe agxila esithombeni lokho kusibuka kabusha kwenza ukuba abone ukuthi kanti laba bafanyane ababegibele imoto kwakungabafana beminyaka ezishumi babefumbethe izinqindi wayengakaze acabange ukuthi izinkanye ezineminyaka ezishumi sezingangena emibhikishweni yabantu abadala kwezepolitiki eMalokshini le micabango yamhlukumeza yamenza ukuba aphindele masinya kuben wase ethi akulula ukusho ukuthi ibaphatha kanjani abanye abantu lendlu nakimi nje bill uma ngingomuntu ompofu ohlala efukwini loba bugabi gabi bomuzi bungaba yisilingo hlawumbe ngingathuke ngizithole sengizonda sengithakatha noma sengibulala ngolimi nezifiso zami sithini nje izingane zale yamizi engenhla ngabazali bazo uma zibona abazali abanjengo john ngubani mina ngile ziyazingane ezigibele kulesi yasibozana semoto ngingabazonda abazali bami futhi ngizizonde nami ukuthi ngazalelwa ekhaya elimpofu kodwa ekhona amakhaya ancono lokho kuzonda okuhambelana nokuzizonda kungenza ukuba ngelinye ilanga Ngizifumane sengiyingwazi isidwakwa isichwanga uchwanga esizonda intuthuko Uma lezi zingane zikhulela ukuba ziyingwazi nokubulala sise sazi webili ukuthi thina nongubani saba nesandla ekwakheni lo lutshuthuva lo lemiphakathi Angiboni ukuthi umuzi onjengalona wawufanele kuba wakhiwe phakathi kwaleya mizi engiyibukayo yasemlazi Akunandaba lokho ben Into ebalekile ukuthi okwamanje uJohn uhlala endlini efanele umsebenzi awenza lapha inkampanini yethu njengomuntu ohlala ngokuxhumana leziphathe mandla eziphandibini futhi ngesinye isikhathi azithole ephakamela lezi zitatanyiswa kuhle konke okwakhe kusho ukuthi usebenza inkampani ephambini uyasibona isithombe somndeni wa kwangubani kubuza Umnomzana uWilson izandla zombili zibamba ama clasbande maqondana nasezibeleni Wasibukisisa isithombe uBen ngokumangala ebona uWilson ethene kumka John kanti yena uJohn wayeshiya isikhala sezingxezu ezinhlanu zesinkwa phakathi kwakhe nomka Wilson Nokudlala kwezingane okwakungathi ziphuma edamini lokubukuda kokungahlangani kahle uben wamkhumbuza kwamkhumbuza izithombe zikatazan nojane lokhu ayekubona uben martin no, noma wayengenalwazi lokucwaninga izithombe uben wayekubona ukungahlangani kahle kwalesi sithombe wasigudla isithombe wasigudlula wabuza wathi ku-wilson naqala nini ukuvakashela abantu emlazi noma mangithi naqala nini ukuvakashela abantu emalokishini abomdabubill kade saqala kwami umndeni wami awubandlululi ben mina ngakhula ngeLusa nabantu abamnyama eplazini kaBaba emkhambathini sasidla nabo amas egula sidla nemifilo yesizulu akukho engingakwazi ngabantu abomuzi wami nabo ngabafundisa ukuba bangabe cxwayi abomdabu ngoba nabo bangabantu njengathi nje webben kusho ukuthi uyazi nakwaMashu kubuza uben owayekade efisa ukubona abelungu ababehambela ezindaweni zabantu nakho naye wayesezosebenza emiphakathini yabantu ayi chabantu angikaze ngiye mina kwamashu kuphendula uwilson naye efikelwa ngokumangala ukuthi akazi lapho iningi lezisebenzi zakhe zihlala khona noma wayengakuqondi kahle uwilson kwakukhona kwakumthatha njalo uma ethuzoya kwamashu bese ekhohlwa ngenxa yokuba matasatasa njengoba ahlaluka ukuya ahluleka ukuya ngemuva kwengozi yase eFingem eyathatha abantu umzana abathathu abemsebenzana kwase kukhanya ukuthi ngeke aye kwamashu yena wayekubeka ngokuthi abakubo abakavumi ukuba aye kwamashu wayeziduduza ngokuthi wakhipha isizumbulo semali ukusiza engozini yase eFingem futhi nefemiyake yafaka enhle imali ku Rotary Club ngenkathi lenhlangano yakha ikhaya labadala khona kwaMashu isithombesa leli khaya labadala sasibona kuwonke wonke ongena e-office lika Wilson ukuthi abakwaMashu bayabonga babonga abakwaJeffrey Wilson's and son ngemininikelo yabo bengithi uthi nina aniba xwayila abantu bomdabu Phela kuhlala abantu bomdabu na kwaMashu. Ngikholwa ukuthi iningi lezisebenzi za lentkampani yenu zihlala khona kwaMashu. Futhi nale FM yenu iseduze na kwaMashu kunasemlazi. Khona kunjalo nami angazi nje ukuthi kwalaphi. Yiqiniso ukuthi angikaze ngiye kwaMashu. Phela thina nabelungu thina belungu sikhula sembozwe ngulwembu lokwesaba. oluba ngungu ngwezi olusisithayo singakwazi ukubona isihluku nosizi oluletha ukubusa kwethu kuleli lizwe mhla wumbe nami ngiqhutshwa ngokwesaba ukuba ngingaya kwamashu angiboni ukuthi kukhona phakathi kwethu belungu ongathanda ukuba ayoqholozele uBhici nodlame olwakhiwe yithi ema lokushini phela ubumpfofu ludlame weben uthini kodwa gomdeni kaJohn Ngubane. Kubuza uWilson ethatha izithombe ezifaka kwifayela wase eyibeka phezulu kwetafula. Ngendlela ayehlela ayehlela ngayo ifayili uBen Martin wayibutha yonke imininingwane ngomuntu ayembone bengena. Wathola ukuthi igama eligcwele likaNgubane Kwa kungu John Mphabatsingubane, onekheli lakhe lokuqalo kwakuyintambende Primary School Private Park X116 Eshorwe. Akayinakala imininingwane yokuzalwa kakhe, kodwa wagxila kakhulu emfundweni yakhe. Kwamthokozisa ukubona umuntu omnyama ofunde indzululwazi, isa iphilosophy, kanye nepsychology, ngoba naye uBen wayenge umlandeli wenzululwazi. wayesanda kutshola njengezazi ezazi zisibiza ngokuthi zona zingama psychologists amnyama wayethemba ke ukuthi okangubane angamchushisa ngakulolo hlangothi kwezemfundo wathi engakaphenduli uben umnumzane Wilson wathinta iNkinoppo eyamema impunga yawo mdabu eyayiqhoke ihembe elimhlophe eqwa uthayi omnyama yangena Uthai omnyama kangine nebhanji eliphuzu sasikhupa siyeqanda kangine nebluke elimnyama yangena neblu nebhuku lempunga yabingelela yayisichutha kubonakala ukuthi ilindele ukubhala ubuso balempunga babungenazi impawu zamiswa Bufana nomfanekiso webhubesi lasegibhithe wesithombe sedwala esiwubuso bomuntu imisinga nezivungu vungu zasehlanelwa segibhithe kungathi ka kade zaziqeda izinsizi noma injabulo kulomfanekiso nakulo muntu omdala owaye yisithunya samatiye Ukuhamba kwenkathi kwakukade kwayiphundla imizwa yomuntu omdala wayesefana nezimabulu zabafana unumzana uWilson wacela ukuba amlethele icoffee isconi esinebhotela kangeneqanda elibilisiwe imizwa eyayitshengiswa nguWilson ngenkathi ecela izidlo yayingahlukile kubuso bezitolo zaseMadolobheni ngesikhathi sikaChristmas lapho ziheha zethembisa lukhulu ziheha ngezingdilani nempatho enhle kubathengi noWilson waye kuleso simo ngenkathi ekhuluma nalowo mdabu osekhulile waphendukela kusivakashi sakhe umnumzana uWilson wasibuza ukuthi sidingani oludliwayo noma oluphuzwayo sacela ikhofu lodwa isivakashi sakuqaphela ukuthi lo baba akababheka belunge emehlweni Gaphandle kwalokho kungahlangani kwamehlo wehluleka uBen ukufunda indida nokujula ayezama ukukuthola kulempunga. Yaphuma ke lempunga yomdabu isiyolanda ukudla neziphuzo ezazi odiwe. Wayiphuka uBen Martin lempunga wakhumbula uyise owayesanda kushona. Isikhala sikaYise sasesivalwa zintanga zakhe ayehlangana nazo. kwaguthimakazini keze uthando naleyo inhlonipho ayeyinika uyise nalempunga eyayididizela ithunyiso okwengane ngokungabafana namakhosikazi babelungu yayinguntanga kayise yize noma yona yayiguduza ngale otweni lonya lwebala lo womtdabu wamkhumbuza uBen lenkondlo kaWalisirote ethi i come here there Where children have no toys, they play with mud. I come from there. The parents there are children of other men and women. There, the old sit and wait for death, like people wait for a train. <laughs> Gubani lempunga Ben. Oh, usho lelikehla Ben. Leli idlozi la le FM. Phakathi kwabantu abaqala le FM, nguye yedwa osaphila. Umkhulu uRP Wilson owasungula le FM, washona, walishiya lelikehla. Mina ngakhulela kulo, ubaba uAJ eyiphethe le FM. Nakho namuhla sekuphethe mina, ngisasebenza noWilliamson. owa yisebenza nomkhulu bayahlala abantu abamnyama ban ngiyakutshela angazi nje ukuthi benza ngani ukuba baphile isikhathi eside yize begazulwa yizinhlupheko mhlawumbe izinhlupheko ziyayonga impilo zandise iminyaka kahle emzalonde ngolaka thine singamakholwa kuhle sizibalekele izinkohliso nezilingo zazo agukho ukhlupheka okulula kwandise impilo yinkosi elula izinsuku zabantu mzalwane iti masihloniphe obaba nomama bethu ukuze izinsuku zethu zande ezweni thina belungu asibahloniphi omama nobababa bamnyama sibethe amagama okwezinja zethu sithi bangoboy e kangeni nogel bese sibathumisa kwezingane lo kudelela lokudelela abantu abadala akugcini lapho kwenza nokuba singamhloniphi no baba wethu osezulweni kodwa phela singamhlonipha kanjani ubaba osezulweni singazange simbone uma sehluleka ukuhlonipha obaba esibabonayo uma kukhona abantu abadelela u Thixo Bill yithi abelungu empeleni asimazi nokuthi uyini lo Thixo awu okusho ngani lokho ben thina sehluke kanjani kwezinye izizwe phela Bill ngizwe khona manje uthi amaholo enu akhungethwe umthetho womsebenzi futhi uthi indlu kangubane yakhiwe ngabe lungu ibhayibheli alikuvumi konke lokho okushoya umhlobo wami wothi ngikukhumbuze ukuthi lithini izwi ngale ndaba yamaholo laphayaaku-isaya 65 izwi lithi bayakwakha izindlu zabo bahlale kuzo bayakutshala izivini badle izithelo zazo Abayigwaka guhlale omunye, abayikutshala kudle omunye. Abayikushisa sigashikeka ize bazalelwa izintupheko. Ngiyathemba ukuthi lamazwi ayakuthengisa ukuthi lemshikashika esiyithwesa abomdabu iphambene nezwi. Koza uhlalaphi yena uWilson. Kubuza uBen Martin embukisisa umngani wakhe uWilson. AwuBen Nginamahloni okusukuthi uhlala kwamashu. Nginamahloni nokusukuthi angikaze ngiye emzini wakhe. Kodwa phela nawe uyongxolela uma ngithi uWilliamson akafani noJohn Gubane. Izingane zikaJohn Gubane zifunda eDeben High School, kanti izingane zikaWilliamson zona zifunda khona kwamashu, kulezi zikolo engingazazi kahle. Akukho okutheni okwafundwa yizingane zikaWilliamson ngoba zazimhlupha. ebizwa njalo esikoleni ukuzoqula amacala umfana wakhe wokuqala sekwaba yikhaya lakhe ijele Kunjayena uWilliamson ijele akthilo yini ikhaya lakhe kubuza uBen ephendula amehlo akhe ewabhekise efaseleni ukuze angasunduzeli umuntu omvakashele ekhoneni akalazi ijele uWilliamson usebenze kule FM iminyaka engamashumi amabili nanye engayi eholidayini encama ukuba simnike imali kunokuba athathe holiday naye njengezinye izisebenzi ezithatha amaviki amabili eholiday zivakashele endaweni ezigude neteque yinqaba yomuntu lo kuchaza uWilson ezama ukukhothoza ubungani bakhe noWilliamson ngiyezo usha uben Martin efikelwe ukuthi uba abelungu bese ampumputha kanje iseyinde indlela yobudlelwani obuphilayo eningizimu Afrika kwathi xififi kuben wezo esehluleka ukuzibamba wathi awuboni ngani ibhili ukuthi indodana kaWilliamsin kayiphuma ejele nje ingoba uyise useze wabampunga eshuduza lapha ejele la kwa Jeffrey Wilson sendzan alikho ijele eledlula leli leminyaka engamamb engayingisho eholideni wayengaya ngani eholiden uwilliamson ngoba wayengenanto noma nemali yokugibela isitimela nawe uyazi ukuthi imali ayeyithola uleemson yayingeke ikwazi ukumyisa eholideni alikho ijele eledlula leli lokudelelwa lobumpofu lokweyiswa uthunyiso kwengana kwengane um, umdala uphendulwa imbongolo yokthwala amafa abanye uze uyofa umkhulu wakho uRP noyihlo uAJ baceba ngezithukutuku zale mpunga nakho namuhle nawe usancela leyo mibele nonke nanethezeka futhi nezingane zenu zanethezeka ongenethezekanga wahluleka nokufundisa wahluleka nokufundisa izingane zakhe yilo baba womdabu yini enafaka izingane zika Williamson ekjel numzana ne Wilson kunganjani siqale umhlangano wethu mnumzane u John ngubani singaze sigubhe izilwanda ezizo sifaka ezidibeni zosizi lemijonjo ebekelwe abantu abamnyama ukukhakhayi olwalune izinywele ezimbalwa luka Wilson lwaqala ukucwebezela amaconzi omjuluko owawuvumbuka ukulongoza ukuthi kubani lona ogasela ngamaqiniso kwaJeffrey Wilson and Sons eminye imijuluko yehlahla ngothi zombile zemhlathi kungathi lemidwa yemijuluko iyochasa ngaphakathi kwekhola yeyembe wayebhejwe wabomvu uWilson kodwa esineka ubala welula isandla esasiqhaqhazela wacosha iucingo waseehlisa isikwehlela anduba athi yebo John usefikile umnumzane Ben Martin njengoba bengishilo yebo usungeza ngiyabonga John Agalubekanga phansi uCingo uWilson kodwa wavula ibhuku lika telefone kwangathi kunenombolo ayibhekayo waliphendu phendula ibhuku okomuntu ongalandeli ukuhlelwa kwamagama ngeziphongo wabuka nje uBen Martin wayeseququqa ephonsa mehle akhe eminyango ukuze ahlangabeza nale sisimanga sakwangubane ayekade ezwa ngaso akuphelanga mizuzuma ingakhi lwangena usihlalela kwangubane lwembethe lokho kusineka kuka Louis Armstrong yelula isandla izethula lensizwa ithi john ngubane mnumzane ngiyathokoza ukukwazi mnumzane ben martin kuningi okuhle esengikuzwile ngawe wakuphawula uben martin ukuthi ujohn wayesiqinisa isandla uma ixhawula futhi nezandla zakhe zazithambile zibushelelezi okwezomuntu wesifazane amakha aphambili angena kuqala emnyango afika singakafiki isandla sikajohn izandla nazo zazinamakha ayekhombisa ukuthi kade zikhathwa ngamafutha ezandla izizipho zazilungisiwe zimfushane ngaphandle kozipho lukaqicica newesandla sobunxele amakafling egolide ayelunguza ezihlakaleni zehembe enojay abakhulu uthayi kwakungowena ailoni eilebathon noma isethano ihembe kuyi ero kanti isuti yayiyihundred percent wool ye man about town izicathulo kwakuyistece adams ebizayo lena enomthungo omhlophe ovela lapho isicathulo sihlangana khona nesoli iringi eyayisemnweni ngokutanga cucika icane kwakuyilena eyayibiza izinkulungwane ezimbili namakhulu ayishaka lolunge nesishaka lolunge zamarandi Leringi yayibalwa igama leuniversity ethi le yasemelika yayifundeka kahle leringi ngenkathi elula izandla ukuxhawula ungubani umnomsane Wilson naye waphendukela kuba umnomsane wayesethi nangoke ben umnomsane John ungubani le femu encike kuye mhlawu be ukuba akekho kwa Jeffrey Wilson and Sons ngabe sewabala lomsebenzi imililo eminingi eyacishe yadlula nathi yabhulwa nguye uJohn wazigoba izinyonyana zithi zemuka nathi waziqondisa izigwekwe zabaphathi ezacishe zasilalisa othulini siphuma kude noJohn Ninjanike numzana neMartin kubuza ubafana esehleli ephambanise imilenze kuvela amasokisi aphambili abhalo ukuthi uEarl McHoy Asikaboni lutho siyabonga ninjani ninina kubuza uben martin ezama ukuzufunda indlela yabantu yokubuza impilo wasondeza isitulo sakhe etafleni u martin wayesethi kuhle ngingakubambezeli mnumzane ngubane mangingene odabeni lwethu thina nenhlangano yabesifazane esontweni lakithi sifuna izindlela zokuthi sixhumane sixumanise izingane zakwethu nganye nesonto letsu nezingane zabo mdabu zakwamashu emlazi eChesterville na seLa Montville. Ngeshwa asizazi izindlela esingenza ngazo ukuze sixhumane uxhumana kwethu kungabukeki njengendlela yokubebenzelisa unya phakathi kwabamnyama nabamhlope. Futhi asithandi ukuba lokho kwenza kwethu kungqubuzane nezinhlangano zemiba ngazwe. sezwa ngomnumza nowilson esisonta naye ukuthi wena ulinonani emphakathini yakini ungaba usizo kulenthloso yethu yikho silapha sizocela usizo kuwe baba ngemuva kokubuka indlela ungubani ayemoyizela ngayo kungathi uzothatha isithombe umartin waqhubeka nenkulumo yakhe wathin gibone ukuthi igama lakho unguJohn Mphapatisi ngubani? Phela uJohn Mphapatisi wayeyisithunywa esikhulu kwimilando yothando yokwethemba kang enokuthethelelwa kwabantu ngokuthethelelwa kwethu thina amaKristu. Siyethemba nawe uyalilandela leligama lakwenu. Ngithe nalapho ngibona ukuthi wafunda nephilosophy ngethemba ukuthi mhlawumbe nawe ungukhonel West. wakwela kithi wathula wabheka ungubane emehlweni emema ukuba aphendule kwathi lapho ephendula khona ungubane waqala wagudluza ukumoyizela wathi mangiqale ngokulungisa iphutha mnumzana neMartin mina ngingu John Don ngubane akulona igama lam lokholwa leli lika Mbabadi leli yigama lobuqa ekade ngalitsinga Mazithathela igama lika Donne. Nawe ngizocela ukuba ulikhohlele lo gama. Ngenhlanhla embi angimazi uColonel West. Angikaze ngizwe ngaye kungabe ngumculi noma ngumshayi wamanqindi. Zehla izihlathi kuBen Martin. Indumalo yagudla izindlebe nentamo eyaqala ukubheja yabomfu. wambukisisa lomlisa owaye phambikwakhe owayesethi Ngivumele ngizenelele ngendlela engingakwazi ngayo John Don kubane yini engalungile kuleli gama elihle kangaka lesizulu futhi elinobukholwa Angisho ngokuthi kukhona okubi ngalelo gama mnumzane Mathini mina ngithanda ukubizwa ngo John Don kuphela yilungelo lami ukuba ngizikethele ukuthi ngibizwa ngalipi igama Giyezwa, giyabonga John. Nami ngizocela ukuba ungibize ngoBen. Uyekhu lokhu kungibiza ngomnumzane, ndingelutho ngaphandle kwesithunywa senkosi. Ngizocela futhi ukuba ungichazele ukuthi wena ungasiza ngani ekusixhumaniseni nabantu bomdapa. wathi ukthula ungubani ngoba yena wayemandla ngasekubhuleni imibikisho lezinqushu-nqushu kweze zimboni lokho ayekuzwa kwakuyinto entsha ayengakazanga akayicabangi umnomsane Wilson wabheka ngeselaliso ukuthi ulindele elikhulu kuJohn ngokujwayelekile wayendlalela inkulumo yakhe oka oka ngubane ngokucaphuna kusizosha Esse tio,